Siyabonga bantwana basePhakameni. Nkosi yasePhakameni. Bengicela ukuthi ngibeke amazwi amafishane ukuchazela abantu baseThekwini ukuthi lo muntu esihlangene ngaye wavela kanjani nokuthi lenkolo yavela kanjani. Inkulumo yami bengiyibhale ephepheni kodwa ngiyibhale ngesingisi angiseze ukuyifunda. Kodwa ngizokhuluma nje kafuphi ukuze labo abangayazi le ndaba yasePhakameni beyiqonde. Umprofeti njengoba ngingachaza umprofeti wazalwa cishe ngonyaka ka1865 endaweni yaseNtabamhlophe eScott. Wathi cishe eseneminyaka eya ku9 no 10 base uyasuka noyise beya eNtabazwe eHarrismith. Lapha eHarrismith bafike bahlala ngaphansi kwefarm lomlungu okuthiwa uConrad Grebe. Ilapho ke ubaba mkhulu owakhulela khona. Abazali bomprofeti kwangabantu nje abangakholwe ndawo. Esingathi ngesizulu umba mhlawumbe kungabizwa ukuthi babe ngamabhinqa babengakholwe ndawo bengakaze behlangane nobuKristu bengakaze behlangane neBhayibheli. Kanjalo nomprofeti wazalelwa kulabo bantu labo akazange waze waya esikoleni. Wakhula njena elusa izinkomo noma izimvu zebhunu. Kodwa kwenzeka isimangaliso bantwana basePhakameni kwathi eneminyaka cishe ewu12 wathi ehleli nje entabeni kwase kuqhamuka ezwa kuduma izulu kwaqhamuka umbani. Lo mbani lona uza kuye wase uyaguqa kwase kukhuluma izwi lapha embanini lithi akaguqe ethandaze. Kodwa kwatholakala ukuthi ubaba mkhulu akakwazi ukuthandaza ngoba abantu bakwazi ukuba bengathandazi. Kodwa khona lapho esacabanga ukuthi uzothandaza kanjani wayesezwa izwi isondo liguquka lapha elokhuzeni esifubeni sakhe. Ngaso leso sikhathi wayithola esekwazi ukuthandaza. Wayese uyaqala into yokuqala umprofeti owayifunda wafunda ukuthandaza. Lokhu kuthandaza lokhu ekufundiswa uNkulunkulu ekufundiswa izwi owayelizwa likhuluma emkhathini. Kwathi okwesibili uma lifika lelizwi lifika kanjalo lifika ngombani nangokuduma. Laselithi mase likhulumela laselithi akahlabelele. Uma lithi lelizwi akahlabelele nangempela engazi ukuthi uzothini wezwa isondo liguquka lapha ngaphakathi kwakhe wayesezithola esekwazi ukuhlabelela. Wayesekwazi ukuthandaza wayesekwazi ukuhlabelela akakahlangani njalo namaKristu akakahlangani neBhayibheli. Kwathi lapha esethe ukukhula wayesehlangana neBhayibheli. iBhayibheli wahlangana kanjani nalo baba mkhulu? Wathi esebenza nje la elokhuzeni la eBhunwini kwakukhona iBhayibheli lesingisi lalibekiwe lapha. Uma libekiwe lapha etafuleni leliBhayibheli lesingisi ngoba kwase kukhona ukuthi laba bantu owayephila nabo babembona ukuthi lo mntwana umntwana owehlukile kwabanye abantwana. Bengaqondi kahle ukuthi uyisima kanjani. Ucabanga ukuthi mhlawumbe ungena ubungoma mhlawumbe umuntu oyisimangaliso kodwa bengakwazi ukuthi uyisimo esinjani ngoba inkinga yayikhona kwase kutholakala ukuthi uyathandaza kanti izangoma azithandazi. Manje leyo nto yabaxaka abantu. Kwathi ke uma ngabe ebona leli iBhayibheli kwase kuthi intombazane sithi uyayibona lencwadi. Wathi baba mkhulu yebo ngiyayibona. Wathi uyayazi ukuthi iyincwadi yani? Wathi angiyazi. Wathi le ncwadi lena iphethe izindaba zikaNkulunkulu. Wathi mayethi uphethe izindaba zikaNkulunkulu washawa uvalo ngoba wacabanga uNkulunkulu lo ohlale ehlangana naye entabeni. Kusukela ngaleso sikhathi ubaba mkhulu wayese uyalinda efuna ukuthi azi ukuthi iBhayibheli leni liphetheni. Ekulindeni kwakhe kwathi ngesibonakaliso wayese uyafika uNkulunkulu esefika emfundisa iBhayibheli. Wamfundisa iBhayibheli lesizulu wamfundisa ngesibonakaliso engakaze eze esikoleni. Walifunda waze walazi ngesibonakaliso wase eyatshelwa lapho uzolithola khona. Wahamba wayolithola emzini wamaWeseli walithatha walifunda. Wathi mayilifunda la velela walifunda.
iBhayibheli laseliba ishoba lika baba mkhulu noma lapho wayehamba khona wayephethe iBhayibheli ethandaza wathi eqala azi yonke into esekwazi ukuba yonke into ethi uNkulunkulu ekhuluma naye ekhulume naye ethi mayengayizwa kahle lento bese ethi uNkulunkulu hamba uyobheka encwadini ethize bese uyoyifunda lencwadi bese uShembe uyayazi yonke lento ngakho ke lobu uNazaretha wayese uyakwakha uShembe wakwakha kanjani uShembe uNazaretha wakhiwe phezu kwesisekelo ezintathu okokuqala uNazaretha kwakhiwe phezu kwesisekelo somthetho kaMose owakhelwe eBhayibhelini noma eTestamenteni esidala okwesibili uNazaretha wakhelwe phezu kwemfundiso kaJesu imfundiso efundisa ngothando imfundiso efundisa ngomusa imfundiso efundisa ngokuhlonipha imfundiso efundisa ngokuxolela ileyo mfundiso kaShembe umthetho kaMose imfundiso kaShembe kaJesu bese kuba amasiko abantu angaphambani nemithetho kaNkuluNkulu lamasiko abantu yini uShembe wasebenzisa umthetho kaMose ukuthi akhe uNazaretha kungenxa ukuthi lenkolo lena ikholelwa kuNkulunkulu oyedwa lo uNkulunkulu lona owafika noMose othi uShembe ngoba kwakuyilo uNkulunkulu owafika noMose umthetho awukwazi ukushintsha ngakho ke iconstitution noma umthetho sisekelo waleli bandla njengoba esho babamkhulu ethi gcinani umthetho kaJehova owayiloba ngenceku yakhe uMose leli bandla ke laselakhelwa phezulu kwalomthetho yini uShembe wathi mangabe eqhubeka wakha lobu uNazaretha ngemfundiso kaJesu wakha uShembe uNazaretha ngemfundiso kaJesu ngoba vele uJesu owacela uShembe ukuba ezemhlabeni wathi mayemcela wathi uyofike enifundise lokho enginitshele khona anitshele nokuzayo bonke wathi angeke ngihambe uma engafiki lona wayeseza uShembe ecelwe nguJesu imfundiso kuNazaretha isiba imfundiso eyakhelwe phezulu kwemfundiso kaJesu yini uShembe eyenza ukuthi ebese enza uNazaretha ekwakhele phezulu kwamasiko abantu kungenxa yokuthi lobu uNazaretha akwetshele akufikanga nelokhuza nezizwe omnye umlungu wathi people must know that Shembe was converted by nobody but by God uShembe akazange ayikho imissionary eyake afike yafundisa uShembe uShembe wafundiswa uNkulunkulu kungakho njena iBhayibheli kithi lisupporta uNkulunkulu ngoba uShembe wazi uNkulunkulu wayesemfundisa iBhayibheli kanti amakholwa azi iBhayibheli bese bafundisa uNkulunkulu lokhu ke ukuthi uShembe efundise kanjena efundise ngamasiko ukuthi lobu uNazaretha kuUNazaretha okwakhelwe eAfrika uNkulunkulu wathi mayefika kithi wangasenza saba abantwana bebenye indlu step children wenza ukuthi efike ekhulume nathi ngqo ngaleyo ndlela uma lesi sivumelano sokuNazaretha akusona isivumelwano esiphakathi kwaNkulunkulu nabantwana bakwaIsrael kodwa isivumelwano esiphakathi kwaNkulunkulu nabantwana bakasenza ngakhona uma thina sithandaza asithandazi ngoAbraham noIsaac noJakobe kodwa sithandaza ngoNkulunkulu kasenza ngakhona noDingana noShaka thina sibiza uNkulunkulu asimbizi uNkulunkulu waseJerusalema kodwa sibiza uNkulunkulu wasephalameni uma thina siya entabeni asiye entabeni eSinayi kodwa siya entabeni enhlangakazi ngani na ngoba uNkulunkulu wafika ngqo wazokwakha inkolo lapha lenkolo is not a sister church of any Christian church leli sonto liyisonto lalivele lizoba khona ngisho ubuKristu babungafikanga ngoba uNkulunkulu wafika waqonda wathi ngqo wenza phambi kwethu
uShembe khona enye into engifuna ukuba sengigcina ngiyibeke ngiyichazela abantu abangayiwo maNazaretha ngoShembe ukuthi uShembe uyini ngoba inkinga enkulu ukuthi abantu abazi ukuthi uShembe uyini. Ngo-1931 uthi ubaba mkhulu, bata bami sengihlale nani iminyaka ewu-25 kodwa aningibuzi ukuthi ngingubani nokuthi ngivelaphi nokuthi ngiyini. Anazi noma ngiyindiya, anazi noma ngiwumlungu opendiwe nje wafana nani, kodwa mina ngimdala ngangikhona ngesikhathi sikaMose. Le ngilosi uMose owayekhuluma naye esihlahleni kwakuyimi. Uthi-ke mayiqhubeka umprofeti uthi kumnandi lapho engimisa khona. Umani ngase ngifike khona bese ngikubuyisele emuva bese ngithi thatha umese uzinqume ukuze uyofika laphana angeke kungabaze ukuthi uzinqume ukuze uyofika kule ndawo. Uthi kodwa mina angiyi lapha kule ndawo lena. Engikwazi ukuthi umprofeti uhlala emkhathini abese ebheka isizwe ozothumela kuso esidukile endleleni kaNkulunkulu. Uthi mase sikhethiwe leso sizwe uNkulunkulu wasikhetha ukuthi hamba uye kulesa sizwe engifuna ukuthi usilungise. Uthi-ke umprofeti kuyakube kuleso sizwe bese kubhekwa intombi nensizwa enenhliziyo elungile enganasici. Ebese umprofeti uyehla ewumoya bese uyazalwa kulaba abantu behlanganiswe bese uyazalwa. Uma esezele umprofeti bese uyakhula njengaba abantwana engazi ukuthi uwumprofeti. Bathi ngesikhathi esefika isikhathi sokuthi uNkulunkulu emsebenzise ebese uyazibona ebese uyakhumbula ukuthi hawu nakho lapho engake ngaba khona nakho lapho engaba khona nakho lapho engaba konke lokhu ukukhumbula ngenkathi esewumprofeti. Uthi-ke nami batabami ngingumprofeti wasemandulo sekungokwesihlanu ngifika lapha emhlabeni. Uthi-ke uShembe uma esehamba emhlabeni uthi batabami kwakumhla ka1 May 1935 ntambama ezohamba emhlabeni ngakusasa. Uthi inyama yami ikhathele izolala ethuneni. My flesh is tired and is going to lay in the grave. Kodwa umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha ngoba kwaphakade ngangizelwe nanini ngizoba khona. My spirit will rise and cover the new flesh. From time immemorial I was born and forever I shall be. Uthi-ke umprofeti uma esekhuluma lento uzama ukuchaza into amaKristu ehluleka ukuyazi ukuthi uShembe lona uyisimo esinjena. uShembe umoya. Lo moya lona awehla engakababikho umprofeti uIsaya wafike wahlala kuye. Wawususebenza ngaye. Wasebenza ngaye lo moya. Lo moya igama lakho lawo lo moya uShembe. Wawusufika nomoya uhlala kuShembe esebizwa umprofeti Isaya ukuthi uShembe ngoba kwakusuke lo kwamoya owumprofeti ohlala emkhathini. Uthe makufika isikhathi sokuthi umprofeti ehambe lo moya lona wawuse uyasuka usuhlala kubaba ilanga lowo ongumholi. Lo moya lona yikho ke uShembe umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha. Bese lokho eqhubeka uShembe bese amaKristu hayi nikholwa umuntu ofayo ababona ukuthi phela ma uShembe efa uShembe ushuthi wafa ngo-1935. Kodwa uShembe akafi ngoba kufa umuntu. Kodwa uShembe the spirit, the prophet, the divine being,
le ushembe ayifi uma ngabe ehamba ushembe emhlabeni uyaphuma lo moya ungene kulo shembe oba umholi ehamba ushembe emhlabeni uphume lo moya ungene kulo shembe omholi njalo njengamanjena lo moya lena usube lapha elokhuzeni eNazaretha for over 90 years khona lo moya lona in fact manje uthatha uthi lo moya lona waqala ukuba khona umprofeti ezalwa ngo1865 namhla sikunyaka ka2001 lo moya lona usuhlale over 100 years uhleli phakathi kwamaNazaretha awufi njengoba washo uJesu wathi lo moya lona oyingcwele uyohlala nani kuze kube ngunaphakade ngakho ke into kufanele icace kahle ukuthi abantu kufanele bazi ukuthi ushembe akafi ushembe umoya uthi ubaba mkhulu uma esezohamba emhlabeni sengiyagcina uthi ubiza ubaba ilanga uthi mntanami uma sengihambile emhlabeni uyofike ungcwabe la kodwa ungangifaki eboxini ubothatha isikhumba ungisonge ngaso ngani na ngoba mina uma sengilele lapha ngiyomila like a seed I will grow uthi ke uma sengimilile ngoba isihlahla esikhulu esiyomila lapha ephakameni ngeke usibone wena othi bonke abantu wonke umhlaba begijime befuna lesi sihlahla. And that's exactly what is happening today. Njengoba silapha ushembe uthi uma umtshala emile ngenkathi ushembe ehamba emhlabeni ubuNazaretha kuyakhula ngoba uhlamvu lumilayo ludale inhlamvu eziningi lumile lolu hlamvu ludale inhlamvu eziningi yikho ubuNazaretha bogcina kugcwele umhlaba wonke siyambonga uNkulunkulu ukuthi nathi egcineni wasilethela umprofeti wabantu esingamethekeli ezizweni inkosi kuselokho nesizwe